We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ubaba wami ongizalayo waqala ukungidlwengula ngina 8 years weminyaka. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ekhaya sasihlala ku-3 room, kwakuyikhishi namakamero amabili. Elilodwa ikamero lalilala umama nobaba, leli elinye lilala mina. Ngikhumbula kahle ngangina 7 years ngifunda ugrade 2 ngenkathi umama eyeka emsebenzini ngenxa yokugula. Umama wayesebenza emajaldini eklinela abelungu. Kwakumnandi impela ngenkathi umama esebenza, ngoba wayehlezi engibuyela namaswidi ethi uwaphiwe abelungu bakhe. Ebuye nezimpahla ethi bekungezezingane zabelungu bakhe. Base bamupha-ke zona ngoba bayazi ukuthi naye unomntwana. Phela umama wayebuye eye nami emsebenzini uma engena ngama-weekends. Izinto zaqala ukubheda mzukwane eqala ukugula eyeka emsebenzini umama. Ubaba yena wayengasebenzi, wayezihlalela nje ekhaya noma ayohlala espotini aziphuzele utshwala. Umama kwamucindezela kakhulu ukugula eseyekile emsebenzini. Kwakuthi uma silele ebusuku ngimuzwe ekhwehlela kakhulu kuze kube buhlungu kimi. Abelungu bakhe babeke befike bezomubona, bemuphathele imithi nokunye okwakungahle kumusize kulokugula kwakhe okwakumphethe. Kwakuthi ngamanye amalanga uma ezizwa engconywana umama, angibizele ekamereni lakhe angixoxele izinganekwane, angixoxele amahlaya nezindaba ezazenzeka kudala. Kwesinye isikhathi angicele ukuthi ngimuculele izingoma ezimnandi ngoba nganginephimbo elimnandi. Kwamubamba-ke kakhulu ukugula umama waze waya esibhedlela wahlala nje impela. Mina-ke ngangisele nobaba ekhaya. Ubaba wayengayena umuntu okhonze ukuncokola nezingane ezincane. Wayehlezi eserious nje, kungaxoxeki naye futhi waye-strict. Endlini sasesiphila ngesinkwa ngoba wayengekho umuntu ozopheka. Kwamina ngangisemncane umama wayengakangifundisi ukupheka. Wabuya-ke umama esibhedlela emva kwezinyanga ezimbili futhi wayesengcono kakhulu. Kwashaya uDisemba esengcono umama kodwa akabange esabuyela emsebenzini. Okubuhlungu-ke ukuthi ekhaya isimo sasesibheda kakhulu, sesihlezi siyonana kwamakhelwane. Sangena nje onyakeni omusha kungekho simanga nje, impilo iqhubeka njengokujwayelekile. Kwathi ngabo-March umama kwamuqala phansi futhi ukugula kwamucindezela kakhulu-ke kulokhu. Ngale nkathi ngase ngina 8 years sengenza ugrade 3. Kwakunzima kakhulu ukuba yimi ngoba kwakumele nginakekele umama. Phela ubaba wayengenandaba nje yena nokuthi umama uyagula. Kwesinye isikhathi ebusuku uma umama esekhwehlela, ngangivele ngizwe ubaba emuthethisa ekamereni ethi, "Ey, shut up man, ngilale kanjani mina ngoba ungibangela umsindo? Hamba lala nendodakazi yakho, mina angeke ngiwumele umsindo wakho mfazindini." Nangempela emva kwemizuzu ngimuzwe umama evula ekamereni lami, ngizenze umuntu olele, afike alale eceleni kwami. Kuthe ngelinye ilanga kwakuwumgcibelo emini, ilanga lishisa bhe, likhipha umkhovetsheni. Ngangizidlalela nje nabangani bami khona egcekeni ekhaya. Ubaba yena wayedlala umculo wakhe kwispika esabe sinomsindo omkhulu impela.
Ubaba-ke wayethanda ukulalela uLucky Dube. Wayehleli phansi kwesihlahla efunda iphephandaba ebeke ubhiya wakhe eceleni. Emva kwesikhashana bevalelise-ke abangani bami, nami ngihambe ngibuyele endlini. Ngifike ngihlale embhedeni wami. Emva kwemizuzu nje kungene ubaba anginikeze i-yogurt eyayisevuliwe athi angiyidle. Ngijabule-ke nami ngiyithathe ngizivalele ekamereni ngiyidle ngize ngiyiqede. Emva kwalapho angazi kwenzakalani ngami. Ukuphaphama kwami ngaphaphama ebusuku nje impela, angazi ukuthi kwakungobani inkathi ngizwa ubuhlungu kwinanazi yami. Ubuhlungu obungabekezeleki, ubuhlungu engingakaze ngabuzwa empilweni yami kuze kube yinamuhla, angibazi ubuhlungu obufana nabo. Ngizame-ke ukusukuma ngoba ngangithithibele nje ngingazi ukuthi kwenzakalani ngami. Ngisamangazwe nawukuthi yini le engenze ngalala ubuthongo obunje, phela kwakungathi ngivuka ekufeni. Ngisukume-ke ngiqhugele ngihambe ngiye etafuleni ngikhanyise ikhandlela. Ngithathe isandla ngizithinte iphenti ngilizwe limanzi nte. Uma ngithi ngiyabuka, ngiyopha. Ngiqhashe ngibaleke ngiye ekameleni likababa nomama. Ngifike ngikokode, emva kwemizuzu kuvuleke umnyango kuphume ubaba. Ngimtshele-ke ukuthi ngicela ukukhuluma nomama. Athi kungani ufuna ukuvusa uma wakho ngoba uyazi ukuthi uyagula. Angidonse ngesandla aye nami ekhishini angibuze ukuthi kwenze njani. Ngaleyo nkathi ngangiqhuga ngikhala izinyembezi. Ngimutshele-ke ukuthi kubuhlungu baba la, ngikhombe inanasi. Ngithe uma ngivuka ngaphaphama kubuhlungu kuphuma igazi. Nangempela-ke abone ubaba azenze into ethukayo. Angiqukule angiyise ekamereni, angithelele amanzi okugeza endishini. Athi angigeze nangempela-ke ngenza njalo. Athathe iphenti lami angimazi-ke walenzani ngoba angiphindanga ngalibona. Anginike amaphilisi athile athi phuza nanka amaphilisi azodambisa izinhlungu. Ungatsheli muntu ndodakazi ukuthi kubuhlungu inanasi. Futhi ungatsheli muntu ukuthi uphume igazi. Nomama wakho naye ungamutsheli ngoba uzovele agule kakhulu. Akhiphe uhlweza oluningi ephaketheni lebhlukwe lakhe anginike. Athi uyangithembisa angithi ukuthi angeke utshele muntu. Ngithi yebo baba. Angilalise-ke embhedeni angimbathise bese eyaphuma. Kwandlula izinsuku ezimbili ngase ngingconywana nezinhlungu sengizizwa kancane. Nabangani bami angikaze ngibatshele lutho, nomama futhi naye. Kuthe ngosuku lwesithathu ebusuku-ke sengizolala, ubaba wangena ekamereni lami engiphathele iyogathi evuliwe futhi. Wanginikeza ngayidla ngaqeda ngabese ngiyalala. Ngaphaphama ngakusasa mangithi ngiyavuka, ngiphinde ngizwe ubuhlungu futhi kwinanasi. Mangithi ngiyabuka kulokhu-ke alikho igazi. Ngezwa ubuhlungu esinyeni ngazama ukusukuma embhedeni ngiye ekhishini. Ngifice ubaba ehleli esitulweni ephuza itiya. Angithethise athi usukhohliwe yini ukuthi ungumfundi wena? Uyazi ukuthi ubani isikhathi manje? Isikhathi sokuvuka lesi. Ngithi ngiyaxolisa baba bengilele, nami angazi kungani ngilala ubuthongo okuvele kube ngathi ngifile. Ngivela ngikhale angibuze ukuthi ngikhalelani. Ngimutshele ukuthi kubuhlungu isisu. Phela ngangingazi umehluko phakathi kwesinye nesisu. Ngikhombe esinyeni, aphinde futhi ubaba angibekele amanzi okugeza ngigeze.
angitshele ukuthi angingasayi esikoleni ngoba isikhathi sesihambile futhi ngiyagula. Anginike amaphilisi ngiwaphuze ngihambe ngiyolala. Ngakusasa ngivuke ngiye esikoleni ngingatsheli muntu. Ngibuye esikoleni ngifice ubaba anginikeze ama-fried chips ayegcwele kwi-takeaway ngijabule ngiwathathe. Ngingene nawo-ke ekamereni ngiwabeke etafuleni ngigibele embhedeni ngijumeke. Emva kwesikhathi sengijumekile ngizwe isandla sengiphakamisa ingubo engangiyigqokile. Uma ngithi ngiyaphaphama ngibone ubaba. Ngithi ngizama ukumemeza angivale umlomo athi kimi, "Yewena Sifetsha, uma uke wamemeza nje noma wabanga umsindo ngizokudubula." Ngivela ngithuswe ile yokuthi uzongidubula ngithule du. Angazi nami ngangithuswa yini ngoba phela lo muntu wayengenaso ngisho nesihlilingi. Kodwa-ke phela ngangisemncane yingakho ngangithuswa ngisho izinto ezingekho. Ubaba-ke wangidlwengula waze waqeda engivale umlomo ngendwangu. Mayeqeda wangithelela amanzi okugeza wathi angigeze. Wangitshela ukuthi uma ngike ngatshela abantu ngalokhu okwenzekile uzongibulala ngife fi. Nami-ke ngathuka impela kwaba yimfihlo yami le. Kwathi noma sengihlezi ngiqhuga esikoleni bengibuza abangani bami ukuthi ngiqhukiswa yini. Ngibakhohlise ngithi nginethumba ngaphansi konyawo. Umama-ke yena wayesehlezi elele ebambekile kodwa inkosi yayisamugcinile. Ubaba wayengivakashela ekamereni lami kanye noma kabili ngeviki ngase ngijwayele nami. Ngelinye ilanga umama engekho esekliniki, ubaba wafika ekamereni lami ezongenza lento yakhe. Kanti kuzovele kungene umama engizwe ngikhala ekamereni. Uma ethi uyangena efice ubaba ebhizi phezu kwami ngikhala. Umama wavele waphelelwa amandla waphelelwa umoya wahlala phansi phambi komnyango ekamereni lami. Wasukuma ngokushesha ubaba wanyusa ibhlukwe waya kumama wamsukumisa wayongena naye ekamereni labo. Ngamuzwa esethetha ngale ethi, "Yiphutha lakho lonke leli musa ukufuna ukungenza umuntu omubi. Ukube wena awuguli ngabe ngiyenza kuwe lento. Phela nami ngumuntu ngiyadinga ukujabulisa umzimba njengabo bonke abantu besilisa. Kungakho-ke ngilala nengane ngoba wena awulali nami usuhlezi ugula. Ungalinge ungitshele ukuthi ngenzeni mina." Kuthe kusenjalo ngizwe sekukhala impama. Ngisukume ngokushesha ngifice ubaba eshaya umama. Lapho umama engenawo namandla okulwa. Ngaphuma-ke ngabaleka ngayozivalela ekamereni. Kwandlula izinsuku umama engasavumelekile ukuphuma lapha ekhaya. Ubaba esehlezi emugadile ukuthi engaphumi ngoba wayesaba ukuthi uzomupimpa emaphoyiseni noma kubomakhelwane. Mina-ke ngangiya esikoleni njengenjwayelo. Saphila-ke ngaphansi kwaleso simo. Kwezinye izinsuku afike ubaba ezolala nami. Lapho-ke wayengasamufihleli nomama uma ezolala nami. Umama wayekhala nsuku zonke uma ubaba esefuna ukwenza lento yakhe, emuncenga ukuthi akangiyeke. Wayengasakwazi-ke ukuzihambela umama ngoba wayesephelile nje impela umbona ukuthi usangashona noma inini. Ngolunye usuku ubaba esaphumile angibize umama ethi, "Mntanami ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyaxolisa ukuthi angikwazi ukukuvikela kuzo zonke lezi zinto ezenziwa ubaba wakho. uNkulunkulu uyabazi ubuhlungu engibuzwayo uma sengibona ubaba wakho ekudlwengula mntanami. Ngane yami iyangibulala lento eyenzeka kuwe. Ubaba wakho angazi kungani esephenduke isilwane kangaka. Kodwa ngiyakuthembisa,
sekuzolunga, uNkulunkulu uzosilwela. Sisaxoxa nje kanjalo avele angene ubaba athi, nikhuluma ngani? Athi umama, hayi besizixoxela nje, ngiphume ngibuyele kwelami ikamero. Afike futhi lo baba ebusuku enze akwenzayo ahambe. Ngivuke ekuseni ngilungise ngiye esikoleni, ngifika ngiqhuga futhi. Kube khona uthisha ongibizayo angibuze ukuthi kungani ngihlezi ngiqhuga, kwenze njani. Ngimutshele ukuthi nginethumba onyaweni, athi ucela ngimukhombise lona. Agcine esebonile-ke ukuthi nginamanga, angincenge ukuthi ngikhulume iqiniso. Ngigcina sengimutshela-ke ukuthi, Miss, ubaba wami uhlezi engidlwengula. Esaqala ukungidlwengula wayehlezi enginika amayogathi ethi angiwadle. Uma sengiwadlile ngivele ngifikelwe ubuthongo okungathi ngifile, ngivuke sengizwa izinhlungu. Ngelinye ilanga ngamubamba-ke ukuthi uyangidlwengula. Nomama uyazi kodwa uyagula akakwazi ukungivikela. Kodwa Miss, ngicela ungatsheli muntu le ndaba, ngoba ubaba wathi uzongibulala uma ngitshela abantu lento. Athi uMiss kulungile, angeke ngitshele muntu. Saphuma-ke isikole ngabuyela ekhaya, ngafica kugcwele abantu kuphithizela. Uma ngifika ngibizwe omunye umama wakamakhelwane, angitshele ukuthi umama akasekho emhlabeni. Ngangingazazi nokuthi ngizizwe kanjani. Ubaba-ke yena wayekhala impela. Angazi wayekhalelani ngoba wayengamthandi umama. Wangcwatshwa-ke umama wandlula umngcwabo. Nobaba-ke kwangathi uyema kancane kulento yakhe. Saqhubeka sahlala sobabili. Kwathi emva kwezinyanga ezimbili waqala phansi futhi. Ngafika esikoleni ngiqhuga ngabona uMiss engibuka kodwa wathula wangasho lutho. Saphuma isikole ngaya ekhaya, ngafike ngawasha i-uniform, ngaqeda ngase ngizihlalela nje endlini. Ubaba wayelele ekamereni lakhe. Ngathi ngisahleli ngabona iveni yamaphoyisa ingena ngesikhulu isivinini ekhaya. Afika amaphoyisa angena emnyango engagogodanga agcwala indlu yonke. Aqonda ekamereni likababa afike amthatha amfaka ozankosi, amfaka kwiveni. Kwaqhamuka iveni yesibili yathatha mina. Kwase kugcwele-ke omakhelwane bebukela. Uma sifika epolice station ngafica uMiss. Kwavulwa-ke icala. Amaphoyisa ahamba nami saya esibhedlela. Udokotela wafike wangilalisa embhedeni ngakhumula iphenti engangiligqokile. Walifaka kwenye into ewuplastic. Wathatha izinto ezingathi ama-earbud. Wazifaka kunanazi nazo wazifaka kuplastic. Waqeda wanginika-ke amaphilisi okuklina isinye negazi. uMiss wangithatha wangiyisa emzini wakhe ngahlala naye. Kwathi emva kwamasonto saqala sahamba icala. Ubaba waze wagwetshwa emva kwezinyanga ezintathu. Wagwetshwa u-15 years. uMiss-ke washo ukuthi uzongithatha ngibe umntwana wakhe ngoba vele wayenganabo abantwana. Into eyathanda ukuba nzima-ke ukuthi ebusuku ngangingalali, ngangihlezi ngiphupha ubaba engidlwengula. Kwaphela iminyaka emibili ngilokhu ngingakwazi ukulala. uMiss ehlezi engiyisa kubathandazi nakuma-social worker yaze yaphela-ke lento. Yaqhubeka nje impilo engiphethe kahle uMiss, ngabuyela nami ngaba ingane. Kwathi lapho sengifunda khona ugrade 10, ngezwa kuthiwa ubaba uphumile ejele. Aqala phansi amaphupho amabi abuya. Kwakuthi njalo uma ngithi ngiyalala ngiyibone le ndoda ingibamba ngenkani.
Ngangisaba nsuku zonke ngivuke ngikhala ngimemeza. Umisi wahamba nami eklinikhi banginika amaphilisi okulala kwaba ngcono. Kodwa ngangingakhululekile kahle ngoba ngase ngazi ukuthi ubaba usephumile ejele futhi ngiyazi ukuthi uyangicinga. Umisi-ke wahamba wayobikela amaphoyisa ukuthi siyamusaba ubaba. Sicela kube khona indlela abasivikela ngayo. Kwathiwa asenze i-protection order. Mase sebayihambisa-ke kuye ubaba nganqaba ukuhamba nabo. Ngoba ngangingafuni ngisho ukumbona nje ngamehlo. Bahamba bodwa-ke. Yahamba-ke iminyaka ngaze ngaphasa umatric wami ngamalengiso. Ebusuku ngase ngihlezi ngiphupha ngihleli nomama kungathi ungivakashele. Ngelanga kwakuzophuma khona imiphumela kaMatric. Ngamuphupha umama ejabulile. Ngamubuza ukuthi kungani ejabule kangaka. Wathi ngijabulela wena ukuthi usuze wanqoba ekugcineni. Ngahamba-ke ngaya eVarsity ngayofundela ubudokotela. Ngifunda ngo-NSFAS. Ngaze ngaqeda-ke ngenhlanhla ngathi ngiqeda nje ngathola umsebenzi. Ngathengela umisi umuzi omuhle omkhulu lo esihlala kuwo njengamanje. Kulonyaka ophelile ngihambile-ke ngaya emzini kababa nomama. Ngafica kungasahlali muntu. Ngabuza komakhelwane ukuthi ubaba washonaphi. Bathi ubaba washiswa umphakathi emva kokudlwengula ingane encane yakamakhelwane. Cha yayikhohlakele le ndoda. Ngazama-ke ukulungisa ikhaya labazali bami. Ngase ngithola umuntu wakhona la endaweni ozohlala khona. Ngalungisa nethuna likamama. Ngandlula ebuhlungwini engingabufiseli ngisho isitha sami. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangithwala wangenza umuntu ebantwini. Ngiyambonga futhi ngokungilethela umuntu onjengoMiss empilweni yami. Ngizohlezi ngimuthanda lo mama futhi ngisazomnakekela. Nomama naye ube idlozi elihle kimi. Kuze kube yinamuhla usangivakashela emaphusheni. Ngiwumuntu wesifazane ophumelele kakhulu empilweni manje. Ngonyaka ozayo ngifuna ukukhanda indawo nje lapho ngizobe ngisiza abantu besifazane nezingane abahlukumezekile. Kuzobe kuyindawo la abantu besifazane okuzomele bezizwe bephephile kanye nezingane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.